So yeah, bafethu. Wala plaza? Yo, anginasho umcheck lapho plaza. So yeah, bafethu, today siya ku funeral, guys. To bury one of our classmates from class of 2024. It's sad, guys, about like ukuthi ukena umuntu ufunde nomuntu and then 2 years after she's gone. Yeah, she was a umntana grand again. Yeah. But then guys, hope you stay on the vlog. And yeah. Siyohlangana nabafowethu maye. I'm linking up with my old classmates. But okay, now I'm linking up with my old classmates. And then yeah, we're doing it. Where's this thing? Hope you enjoy the vlog, guys. However, so yeah, ngimtholile one of my old classmates, uPepzini, it's Philly Pepzini. Yeah, guys, yabona guys, kusuke khulunywa iqiniso mabathi. Mana abantu ngihlangana la kubhlungu khona. Because guys, last time I checked, thina besingabonani nabajida. Makamaye sekwenzeka into eso sesiluzwe classmates khani sesifuna ukuhlangana. Khani sesifuna ukushaya ama reunion. You know what I mean? So guys, sometimes invakashelane nabangani bafithe ithwana. Izinje bro. Come on, man. Uvalo umntana uQueen ngoba ngathi bofona ngefoni yakhe. Ubani? uQueen. Tanga uQueen use VSS, tanga siyesilanda abantu. Tanga ababakeni ngathi imnyiwani ikenayo uQueen ubani manje? Tanga uQueen umntana bekashama kwayikwaya ka matric. Nangu uyelemo sithi esontweni mina. Uye esontweni? Tanga kanjani manje? Uyelela. Tanga Pepsi tanga. Tanga uQueen bona bofona ngefoni yakhe maye. Akakutshela ukuthi siva sonke. Njayami. Athi silanda unkateko. Endoda. Tanga tshela lo mntana nje. Isingimfonele tanga. Endoda lo mntana udlulela. Lo mntana lo uyasangana. Angifonanga ngefoni yakhe mina. Lo mntana lo udlulelana wakushaya ngomzimba ngangena ngathi ngigwala. Ukushaya ngomzimba nangapho. Ungishaya ngomzimba yikho nami ngithi uyesontweni ufaka ibread elimhlophe. Lo mntana manje usese Ramtororo. Lo mntana ngeke kasalu. Mina ngithi uyesontweni. Tanga sisimthole. Otherwise ukrem. Uyazi mfana seshana la ma vlog mfana. You. Seshana la ma vlog ja. Hey son. Jam. Leto lesa bo high school reunion ethola njayami. Aish. So tani photos emacamereni madoda yo makamera. Tholakele. Aish. Fesa impintshi yami le. Yasesikela. Hayi usihlanya kakhulu khulele. Izinja. Yeah, and siphasile sinabo matric sirelaxile. Asinabantwana yithi nabo matric bethu. Ileso spirit lawo tansonengisi la. Hayi. Sonengozi njayami sazela. Eda icamera ngisaba kanje mara danga ungenzani. Namhlanje tashi uyophila ngecamera kanje. Mhla uphila ngecamera. Ufika namhlanje danga. Mhla uphila ngecamera mfana. Awuziphisa? Isiphethe uyaza. Danga isiphethe something nya. Apha sengaziyeka njayami. Wasiyeka? Cabanga. Uziyekela bani? Uziyekela thini? Tangizekile nje etsona. Ngizekile tanga bese sengikotoza. Ngambani lapha eSpanini ngowushaya amawuspan. Tanga ngisipane sengizekile. Sengizekile. Mhlawumbe iSpan. Start to finish. Start to finish wena man. Yeah. Laba mana wayatsala life wathwala man. Wathwala man. Start to finish. Yeah. And start to kill. Shake. Man. Start to finish. Start to finish, man. Hey, Okala man. Takaslide.
Kamba nje mnandi. Tanga noma bengiqoshile nje lapha esikila. Simdala. Ya bakhala nge-age kakhulu nje ngiyangithwala. Uqoshiswa kwabana nto. Tanga ngisho ukuthi yakhumbula ka grade 10 angithi. Yeah, beso. Bashayile wheel ababeyishaya kokwethu kadeni. Yo. Bashayile wheel ababeyishaya kokwethu ba flash bonke abaji. Akusimi ngiyiwana bangiflashile tanga basiflash esibaningi njaya. Bathiwa sibadala nani ngithi tanga flash wesukela yabo ku 19 years. Yeah. Yeah, kwa flash kwathiwa bafethu esikila something kumele niphume nemakhuleni. Mina ngayidecide mina ngayifunela isipane ndengasithola. Yo, mfana unabile nje manje. Mfana yabona izilongo mfana unabile tanga. Hayi izilongo unabile mfana. Bona akufani njaya ngisengizitholile asifani yabo. Yeah. Ngoba siyamqala wele. Sifunwe yawo ufunayo ithola at least. Tanga isipaniye umbaluleko. Kuzana bosabatha ngithi yabakena bosabatha basipanela ngara ngisipanela ngakhona. Uva. Oh yeah. Abosabatha nabo basipanela la ngisipanela ngakhona. Ngihlezi ngibabona every day. At least imosipana tanga yabo. Isipanisi sibalekile nje yami. Phele kahle kahle sonke ukuthi sophumelela ngesigela yabo. Ayikho kanjalo mfana. Thola khona abaphiwe ezandleni, khona abaphiwe encwadini. Yeah. Ethola. Sibona lapho. Inkinga lesi sipane ngisipana kuze isesikhashana okwamanje nje. Just manje temporary. Nje okwamanje ukuthi ngingahlali lokushini. After isikhathi nyana manje. Aye sifethe. Kamba namhla yazi ngihlangana nabantu basesigela akazi wenzakalani. Sifethe la kamba. Kamba nje yami. Zinta. It's a vlog. Tanga semncwabeni, tanga nomntana lo, tanga lo. Awusile bengifike banayo ke ka grade 9. Mbona ngibiza ngosifetshelayo. Awuthile grade 9, grade 10. Yo, tanga. Ene bomfuna lo mntana somncwaba tanga. Dog. Asiva. Tana unkateko. Puti. Tanga yabo ngiphethe nabo pepe dog. Ngiphethe izinto. Izogcinela kudeni. Ngiphethe izinto. Uyabona uyabuya ngathi uphethe something nje umjasana kayizona izolo. Yasizwa. Hey. Manje bukhamba ngusase ejimini. Vlog 1, vlog 2, vlog 3. Hayi wena man. Sambeni. Hey. Hi. Right, asambeni late. Just isafuna ukungcwaba icrush yakhe. Just isafuna ukungcwaba icrush yakhe cabanga. Sengibambile guys. Sibela kuma vlog. Say hi to the people. Yeah, namhlanje. Yabona manje ilanga liyangishisa ngifakele into yami. Ngizoyikhipha. Yeah. Ilanga liyangishisa ngifakele njalo. Ungangiveze camera. Adaya kuveza ta. Namhlanje camera. Bafethu uzobona nama ifika phambili. Tanko. Ayibona sihlangana nobani. Dinjafela. Yawuseka yaSpanish. Yeah, tangabona, tangari kubabona. Bale. Usengada ngoba ta uringa amavalo la awuthiyami. La awuthiyami ringa amavalo. Abantwana bayenzeni ukuthi bayeke ukucula. Bayekele ntanga. Manje yena makathi died engayisekho usho ukuthini? Tanga obvious tanga mabawiki. Akumelanga nisho kanjalo. Yabona Damo usho kanjalo kubona abanye Bawiki abantu. asibabulana nabo bayasicabanga ke thina kasilonke lasizona. Cabanga kasilonke. La Davidson akekho sithandayo. Yithona. Mara bafethu uyabona? Basigxeka na. Sigxekwa sonke. Alesinela nikumele nikhule. Kunabantwana abancane abaTalented la lento enigxekayo. Yeah. Kunabantwana abakwazi ukucula. Yeah, labo siyabapraise. Ngiyangithola. Nibapheza kanjalo ngoba senithe. Phela Nayimali ikhwaya yakhona ukuthi ikhwaya nje. Tanga siyenza le. Tanga besiringa amavara. Tanga thina siringa amavara. Tanga yabona le iway ezwenza ukuthi ngixeka abanye abantu ningayisho. Singazishaya ne. Ngishaya. Umjita makayenza dayiding. Yeah. Umtshela ukuthi Tanga. Comment. Ushaya behind ama camera. Ucomment la yabo.
utshele awuthi maybe izokhuzeka ithana Angagxila. asigxeka umuntu Amanasho. ele awuthi yami lena bo discipline ele awuthi yami ya discipline ale Ashuthi akashaya istyle engisithanda angathi dayile ngayisekho. yeah Yena shuthi unayo dayile ngisele kuye. isele kuwe Yabona uronga. Angayisho dayile. awuthi yami ihlala serious le Angayisho dayile. aish hello mama Ngithi awusomthola ngipatrawu. Patra uyangibona njengoba sengigcoka idureka bengincena khona lo angimtholanga lo muntu lo muntu uyavala lo hayi mina ngimazi yo tanga wathi ngikunda impandla ngibuyele empandleni akena benginithi kanjani tanga esikela tanga impandla Sengumshini mayidolo. aish ana la shisa yo Nesithengele imoto kodwa. Eish yazi yo manje yemoto. Ngoba sikwazi nokuthi sithathe ngamaplani kunama vlog. Sisayithatha ngamaplani. Asicele la. Followers kaThalifu. yeah asithengele Sithengele imoto. yabo ba right Ngithola makhe kulo. yeah ungiphasisile Yeah. ungiphasisile Mume wakhe. no metric nje Yewe. yo Hey, what is coming? tanga sambili tanga lesilate tanga sifika tanga amabhasi wahamba tanga so sifoli line Yeah, so sifika sesifoli line lapha ya Yamkhumbula uthuka athi hey madoda yazi konje hey liyababa naye Eish. madoda. ay apha tanga uhlongwane basuvayile tanga Ah bayile That's tanga. why bawisile. that's why person selule Yabona uyabona tanga ne. Yabona i-results nje yami. Yeah. Yabona i-results. Kahle kahle iqiniso lihle doke. Akumelanga kiwe lena le. Yabona memhlongwane njami. Bekayiphethe, mfana. Iluzile Eish. iveze ukhono lapha. Iluzile. Yabona Eish. tanga na for the future iluzile tanga Eish. kuyamama. Awumlandi. Ah. aish Ah. amakasothini njo Ejwabo general bakhona in party tanga. loya mama loya Riding. ele Yabona tanga loya mama. bekayiphethe tanga loya mama Mama tanga nje. oh Mama kamiyelani. aish uphi yena umyelani uyambona lapha ku TikTok uyacula lapha ya ucula ezinye iwena Loyisa. Na uyadisappoint. Miyelani. Miyelani Sizoza kuma concert wakho ntwana. samba ngemoto simnandi ithi sibe right ayizwa Kodwa umama oledi wakhe naye mela mkhombisa oledi wakhe tanga ayivezi ta yabona tanga. aish tanga Ivezi ukhona nangaphi inkinga. Bona baba ninamba ebhaya ama grade 12. Laba baba naba grade 12 520. Bona baba na 270. 270 ile Uyeza weza kanjani inamba engako uhlongwana ngekho tanga. oh Hayi tanga. Phela uhlongwana uyamkena uyokwazi tanga ukuthi maya afaka udiscipline ya ubonakala. lobonakalayo Hayi mfethu loya mama lo Ayiseyela. Manje ayiseyakhiye la usuzwa ngomkhonazi nje. Hey, phethe mina la. Phethe mina la. Asho ngenhlamba. Phethe mina la khopha. Hayi. Angishayi. ashayidwa Abona no awu kwanazi joy yeah For tanga yabona tanga i-record lakho mini tanga. yeah Hayi akayiyeki ivezi tanga manje. Tanga vaya kwezi. Yabona tanga mini kuzoba ingathi tanga yena ulela. Mini tanga ubheke kakhulu. aish Let's number le tanga. general Liyasipha yabona mayisebenza ukuphezulu umakhathi. Umakhathi umntana uyayikena mara lo tshela tanga. tanga lo general namasimba Umakhathi plan tanga sinex tanga manje. tanga lo general sustain Mina Percent ngiyambona layo. umakhathi tanga okay. But le general tanga. oh ekhala Inkinga iluze isibhamu Kalashnikov. Kalashnikov Iluze Kalashnikov. aish mfana aish imini Mara kuzoba grand, ayithi uyabona naba bakhulisa laba abancane yabo. Ne. Yeah. Kuzoba grand bazobuye for me. ngapha bathi basefile tanga lezi izindala abathi bazikhiphile futhi Bazikhiphile. bashayile away Mara yabo tanga evezi ba wrong abomkhwanazi abomemsikhosana. Abomemsikhosana tanga bakukhile mele bayohlala phansi kabasile. Bakhipha umuntu una-20 esikoleni uthi umdala tanga grade 11 besifunda. tanga Besifunda lona yo tanga 3 years. yo 24 24 years. 24 ndoda Mara umemhlongwane manje umemsikhosana uthi umuntu ona-20 umdala. Ka grade 11. Hayi tanga. tanga besifunda nomuntu ona 24 Yeah. Grade 11 tsothi. Lo muntu lona and ayinokuthi sisuka uya repeat simthola la. simthola la ene khona bamthole la Khona into abaziqoshile lapha yini lami. Asebenza nokusebenza. Ha wena, hawo. oh
Ewe bafisa sesifikile la emngcwabeni. Yonke. Sangihlangana nabasekhwayeni. Yebo. Kambani. Sibafisa mina. Yo hadi da. Angiyezi ngisho. Special ngani. Come on. Yawo. Ufuna lo. Eh. Ngiyibona ayidwa kushayile ushaya ngani? Itale. Le upload ushayile usifunda lapha. Ngishaye ngalifoni. Uphethe Izi angiphethe. Waleda. Ha uyangitshela. Ngiphethe izinja. uphethe umaleda. Hayiba. Akukhona ulimi emzonyane oyi-1 ovelile ozothi dudu mayidudu. Member service. Member service. Abantu ababukeli badala abazishaya ngokubona. Ngizongibona ngiyacula. Ngiyacula. Bazokubona nini ta? Ngizongibona ngiyacula. Bayucula nini njalo? 22 ne. Ngicula nenye ikhwaya yangidelela yakho. Yakho ayithatha umngane wami yamthela ngamajuice. Amajuice. Apha ngiyacabanga bebikhingobo. Akusejuice ehlolo nje. Sifisa. Kusiya kumali coffee lapha. So cream beer. Sijuice ehlolo. Dangathi sibone Maybe lapha. masingathi siyayibeka kuma juices. Maybe singathi konje yini? Konje into juice. Yeah. Fusion. Fusion ya ku fusion bathi. Hayi abancinga bafika. Dangathi ngibabone lapha phakathi yabona nami ngithi fafahla amehlo ethona. Singibabone. Ubatshele ndoda lapha ku YouTube ukuthi abafana abangezansi insizwa zingenhla. Yithi insizwa singaphezulu leyabaya noma ngaba yi8 baphansi egcini. Yo. Ayijama personal wena yo. Awena personal. Dangathi ngibabone. Bafikela kulokhu ngithenge nempahla ezisha. Yeah. In uniform edge. Ngena ngeuniform entsha. Onye. Dangathi sibabone. Amashama vlog emncwabeni. Danga ngeke. So guys, we are here emngcwabeni. Sesifikile kasipho sethu. Sisilinde ukuya emathuneni. Abantu bafikele lo usidlule emakhuleni. Washiya wazibona ngcono. Ngisabani sosiyami. Yababa. Banana. Right. Obanana. Lapho sengishadile. Seshadile ne. Athi amakhumbi agcwele occupied stuff. Ewe. So nje at first like sugibela nabenkonzo. Abenkonzo angeke ugibele nawo. Kwathi sizofolelana. Angeke ngisho ugibele nawo abenkonzo bani. Abomama besonto. Gibele nabomama besonto. Cela abantwana besikolo guys, la abantu besifunda nabo esikolweni yazi. Fine yazi supportive. That's why ngithi abantu yeah maka supportana makukubi kuphela. Why singazange ngephathi? Bacon. Angazi. Kunini upephathi? Sabiziwe makhonzeni. Ayish. My birthday angizayo. Asini phambili kuyiwa phambili. Azwaka. Awe. Muralo chance. But driver bethu. Yeah. Right with imoto yangishi. Yeah. Shona. Phakathi inside. Drops. Hawu kandula. Manje sobabopha phezulu. Enkateko.
Or at least. Let's go. So shall we be? Echayile-ke bafethu sesibuya khona emathuneni nawo akamadoda mkhululi Simbekile sibuyile kumnandi sixolile mkhululi emkhululi kubona ulishaya lapha eGarafi ngenye indlela mkhululi baba ulwa nalo mkhululi ayish umngani wami yami kodwa sothini komhlaba kwasemhlabeni ayish umhlaba mkhululi uyahlaba umhlaba uphinde uhlabelele emntwini ayish kodwa sikubongayo hambe ngithi ayish mkhululi hayi siyabonga mkhululi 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 ngehlile dudu nxa semfethu siwabekile amazwe enduduzo zahlane foshona Ayish. kodwa hayi naye noNkulunkulu sekasibona ukuthi ayish lapho kwethu ayish amachita asupportive amajensi asupportive olilitha lawo yeah umhlaba bekho abantu abasupportana njengabantu abantu ababajita ne Bachita babalekile. shit thweka hayi sesibuyile emalayinini sebasikhumbuza ifeeders sekukhumbula ama-feeders amadoda ashaya iy'nephe Bekelela ngenzondo. That's why I'm recording. That's light. Zileziy'nephe lezi I'm talking about. zileziy'nephe lezi la emazwini zileziy'nephe lezi shit thweka ayish yabona one thing about abajita basesikela bathanda ukuyolidisa alizapha That's why you take him when umlando. Akimi untanga masekadlala nami uthukiwe uyazi baze bafuna ukuhlawula iminyala amanya la ingenile intwana bafuna ukuyibhukuza kwaze kwaphuma kubani Abonile senoma ni justified. Kodwa manje ayikho indaba yini. Nikuma playoff. Nithi menkulu nikuma playoff. yizwa mina ngithi mamela yizwa mina ngithi mamela okay yizwa mina ngithi umuntu makakushaya yini inkosi dilash dilash khona yazi dilash shoda ulona la shoda ujolisa yeah so guys sesibuyile We back. We are closing it up. Zwa shita Yeah, it was stay cheerful. siyefula ukhalanga nokukhala maswena hayi nina na pretend amantombazana ngisakutshela dangu abushiri is cry abushiri Khale ngase ngathatha nememory. Ufuna ukuyibona imemory? iphi memory memory yakho ukhala Mama nguntombi since ngimenayo lapha khala. nciphe lesigubhu akho into efuna ukuyenza Madothile lo pose. Ushuse lapho bakhombisile lo pose. Uyangifungisa. Zikhona. ngapha bekafika eli nasesikele Mokuthiwa singene kuseni. Madoda. Ngithola phakathi. Madoda. sana naye yabona takaphepha uhlala la Mina la emva kwesikolo ta Hlangane naye yazi uyelo phone madoda. yelo bo Hayi manje kuphelile. yena zange uzomshela kusasa Hayi lutho.
Bekazithobile. Intombi ka lo mfethu. Ubani le? Evrek. Wabe kuyintombi kaVrek. Hawu. Hawu mkhululi. Hawu, abovreka nje ba. Ayisha. So duduza kanti uvreka kanti la. Ulahlekele uvreka. Lekelwe mfowethu kakhulu. Ile vlog inendaba le. Ungayenzi le into. Ngo ihlali phakathi Elisidudla. Tanga. Sizoboshwa tanga la. Angeke uboshwe tanga. Uboshiswa yini? Hayi matanga ngithi maye hayi. Man. Tanga phela tanga iwe Akubalelisiwe Ngishayewoni. Amakushangewoni ngeke ibe right. angeke ibe mnandi Ngeke ibe right etsona. Yabo ngcono uya understand. Hayi mina nginankinga. Makuzoba yewoni ngayi. Siyobona kahle. For you please go. Yo. Amakasambile. Kutshela ekseni nje into besishahe yona. Angazi ngijuluke. Ngaba uhamba kancane. Angiboni makusheshisa into isikhona ekhaya. Yabona sekhaya uma bafuna into esheshayo abathumi. Abangithumi. Awusinto esheshayo wena. Mina sheshayo makumele ngenze into fast maye khona la endaweni eyi-1. La yilo. Kumele maye ngigijime ngemakuleni mina ngigijime. Hayi khona hayi. Kangisingibona oyami igijima pha ngemakuleni. Kanti kunani? Ugijima. Kaya ungade ukuthola nobani? Ale ulona konje ubani awuthile lebebheminsango le. Uba Le umpho. uba Lebe shana yo ka10. wasestradini sakhe. Eh. Okay. Ishana yo ka10. Kateko ungadlali ngayo ubambe. Sifela sonke nomdlalo. Uthanda nyazi ukuthanda kakhulu uthanda. Uthanda oluningi ungadlali ngayo. Wey. Ulindene adlale ngawe. Hey. Ungadlali ngayo cha. Yabo phela. Hayi bayathanda. Ngani baya? Hayi ke umphathe kahle. Oh hayi umphathe Asiphathile sesiyoshada. No shada. 3 years this year. Sesiyoshada. Ya umjova angamoshi into yakho. Umjova katikatuni nahlezi. Hayi. Nompho. Umadola angayimoshi into yakho. Umjova. Sikaba umshayela neflake. Uzeka tjani. Umjova yaphela kudala guys. Yaphela. We never had a thing though. Yaphela ka grade 10. Yeah. Grade 11. Grade 10. Grade 11. Ngabona nje Yaphela grade 11. sifunda ugrade 12. Angababonanga kanye futhi Hayi kayi1. hayi kayi-1 Maybe kayi3 or kayi6. Uzosho grade 12. Lalela lalela yabona kuwe uzosho kanje oh umjo okay Bese umjo tangona userious nabantu abayingakhi ngantona grade 12. hey bo focus levo ngicela video ngapost uthini Userious nabantu abayingakhi grade 12. grade 12 ngiserious ngami. Yes. Neyifunda zakho. Ungade kodwa ngabe wanokufonela omunye tangamlanda egedini sifuna. ngiyakhumbula futhi nalelo Lindo. ngiyakhumbula Yini khona lo mjovo moswa anti phone. yayibona bese Mamela ukuthi yena mina ngababona Ayikadeko mama. Lapho besithola nomngane ngamjova. oh mara bendlalisana nomjovo benhlekisana Sihlekisana ka grade 10. Wena nomjovo na grade 11. Ka grade 12 hayi. Bebakhalisana. bahlekisana grade 12 Yabo basasiqonile yabona bese iphelile vele lethu bekuyiphela bese siyithomi. Not to say ichomi mara yabona man guys yikelwa la. Mama tama kushona kubhlungu ngicabanga sekuphelile vele maye Vele sekukhohliwe. sowulela. Abanye sebakhohliwe. Yo. hayi chayinga na Oh. kuzolunga Alikira. Khana balahlekelwa. Yo. kuzolunga Uthi uyavuka ekuseni uthi uyamemeza ukhohle ukuthi Yo mfethu akayekho ndo. hayi impilo bafuthi Yo. impilo uzawuthi mangabe uyo othanda ukuvuka ela yenza umdoko akekho ozovuka yenza umdoko nibheka ukuthi umdoko uzovuthwa. Ayikuningi shamba. Bye ne. Kuningi. Angeke sayenza umdoko. Selfu yahlanyina sikhapha yo. Angeke sayenza umdoko. Ye? Ninishiya kuphi?
usikhaphe makithi wena uhlala eduzane phela yo. Oh, Hayi hamba Hayi uyojabula. Ngiyajabula vele Ngiyeza ngila endleleni ngiyashesha manje. mara ngifikile. Apha ngimile esikoleni. Asangiphendule Ah, lo ngathi akafundanga ibusiness. Dawe ngifunda nawe mos business. Mfethu man. Time management akanayo. Business bengifunda nawe mos. phela kobaba ongana ngimazi kahle ngile ngimvusile ngo7. Uthi 10 minutes solo Wena ngcono ngivuse ngo7. Upepe uvuse ngo5. Yakudala awuthi uzongithola ngendlela ifusira. Upepe zini uvuse ngo5 jo. Lapho ngilele ngivuka ngithola imiss call lapha. Amandla wami. Ayish. Mara as long as sifikile tayabo umbaluleko. Uyayithola? Umbaluleko. Bafethu sekunjalo sesivalile. Sibuyile singcobile yonke into ihambe kahle, shayiwe harafa amadoda akhathele. Mara otherwise please like, share and subscribe. Bukelisa abazali, bukelisa abangani. Manje sisihlele Share the video guys. Like, share and subscribe there.